Ngize nendaba. Allegedly kuZimala ngomkhwanazi lokhu igqilaze njalo yayingcethezi leya ndoda. Ngiyabona abanye bebezama ukuthi control hayi. Ngezwe ukuthi uyaveza ukuthi sekukhona amaqembu asekazama ukumthinta, azama ukum-approach. Wathi nje chu. Uyasho nokuthi ubaba uNcamalala wamtshela ukuthi uMinister of Police at the time uthi wahlala naye phansi futhi akambhalelanga nokumbhalela, waya kuye ngqo wahlala naye phansi wamchazela ukuthi uMinister of Police uyagxambukela emsebenzini wamaphoyisa. Uthi ubaba uNcamalala wavela wathi nje hayi uma kunjalo-ke ngizofaka omunye ngizomkhipha. Azange ayi-entertain kangaka indaba ukuthi maybe he will act or he will investigate. So nokuyinto engibonayo ukuthi yamphatha kabi umkhwanazi, nokwahamba kwase kwenza ukuthi cha agcine sethi hayi mina ngiyashiya ke la. Ngoba manje angifuni ukusebenziseka kabuhlungu ngoba uMinister of Police wayezama ukuvimba ama-investigation ayehambisana nomdluli owayephethe ngapha kwa-Crime Intelligence at the time. So leya nto leyana ayimphathanga kahle qobo. Manje-ke makabe uyitshelile ukuthi cha hayi manje ayihlehli inkabi kayihlehli leya. Dedela amafayili kuphela. NoNcamalala kumele ezoyiphendulela Nkosi yami.